Ngiyabingelela abantwana benkosi enkulu yakithi ebuhleni bamanazarene. Konzo isabatha lasemini soyiphathela la umfundisi uDlomo wakhona lapha ekhaya inkosi imbusise. Umthandazo wesabatha imini yesabatha mayibe yinhle kwabayingcwele. Nkosi yezulu nomhlaba, uNkulunkulu wakhokho bami, ngiyacela ezulwini ukuthi ngicele umshumayeli umlondo wasembukweni angelekelele emsebenzini wakho wasezulwini. uNkulunkulu yomphisibusiso. Amen. Isandulelo sesihlabelelo somthandazo wesabatha. Isabelo senkumbuzo ezulu nesenkumbuzo ukuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Ngeno Jehova manazareta. uNkulunkulu wamakhosi akithi asemakhabeleni, uNkulunkulu kaLizindlela, uNkulunkulu kaMeya, uNkulunkulu kaMthunyoka, ngimi phambi kwakho esikhulu sasezulwini. Ngiyacela Nkosi ube ngakimi kulo mzuzu engimi ngawo lapha Shembe ngcwele. Cela uNkulunkulu angithwale, hlale Nkosi phambi kwami nasolimini lami ngikuzwe Nkosi mawukhuluma. Baba, ngingumntwana omncane kakhulu. Bakhona abantu abadala mhlawumbe nabanobuchule Shembe ngcwele bokuma phambi kwakho bakhuluma indaba yakhe yasezulwini. Wala yikho ngicela uhlale Nkosi olimini lami nasemahlombe ami Shembe ngikuzwe. Amen. Ngiyacela Nkosi ukuzikhulekela esihlalweni sasezulwini. Ngiqinise isibindi, ngiqinise amadolo ami ngesihlabelelo sama-64. Mhlambe kuyoba amavesi nje ambalwa ngokuvuma kwenkosi uNyazi. Abakhweli
emsebenzini wakho wasezulwini. Amen. Ngiyazibongela Jehova. Baba, ngingakaqali ukukhuluma mhlawumbe indaba yakhe yasezulwini. Ngicela Shembe ukubonga kakhulu ezulwini. Ngibonge uNyazi wezulu uNkulunkulu omkhulu nabanye uNkulunkulu abake baba khona emhlabeni. Ngibonga Nkosi ukusikhumbula izweni lasenhla, izweni laseGauteng abaphethe. Nkosi ungasideli. Umthetho wethu sinje. Kodwa Nkosi ngomsa wakho ungasideli Shembe. Noma sekulukhuni kangakanani. Kodwa sicela Nkosi usikhumbule ungasilahli. Ngoba thina ukuhamba kwethu ngaso sonke isikhathi siyona. Noma sikhuluma futhi siyona. Noma senza futhi siyona. Kodwa ithemba lethu Shembe sithanda wena. Amen. Akekho omunye simthandayo uNyazi wezulu. Lapha ekhaya sithe sisebenza njengoba kusetshenzwa nje kunje. Khona izingane Nkosi zakho lezi ezihlala emva kwamkhokheli zentethelelo. Shembe nazo ukukhumbula. Sikhumbule Jehova ngoba siyafisa ukwenzela wena izinto ezinhle. Zakhuluma zathi sicela masiqala ukukhuluma sicela ukuthenga igenerator. Yayingakabikho ilogic. Sacela nje zithi sicela ukuthenga igenerator ngoba hamba bekhona izinto ezihlupha ezulwini bese ifuna ukuthi kungacime ezulwini. Kodwa kwathi ngemva kwesikhathi zase ihlangana zonke ngeza seyihlangana ziza kimi zithi baba uMbangeli engathi kukhona ukuhlangana esikuhlanganisile. Ngangigqokelela ujazi. Likhona vele phela manje ayibongi. Ngawo umshumayeli. Ngigqokile isigqoko sokushumayela ayibongi Nkosi. Ngawo uMbangeli ngigqokile futhi isigqoko sokuVangela ayibongi Nkosi. Njoba namhlanje Nkosi ngicela ukuthi ngibe lapha phambi kwakho gqokile isigqoko. Cela wena Shembe oyingcwele kodwa ungiphe ukuhamba kahle ngoba kuyaphazanya kuleli bantu. Lendlela ilikhulu le. Zase zithi seyihlangene nezinye izingane ezivele eNatali yonke indawo sezivumelene ukuthi akwakhiwe izindlu zokusithela. Uma sifika ezulwini sifika ukukhulunywa zingane zentethelelo. Lithi izulu ngithi sekuwakhiwa kumanje ekuthuthukeni ngithi baba yokwakhiwa ekuthuthukeni. Ngidlalela ngikutshela ekuthuthukeni angafuna ama toilet awumgodi ngifuna ama toilet aflashayo. Ngabe ngathe ngiyazama baba akhiwe nje lapha ekhaya ethemba lethu mahle futhi wathi hayi ngithi kuwe ekuthuthukeni ngifuna ama toilet aflashayo. Hayi ngathi angizwanga kahle mhlawumbe sasise kwandeni ayibonga Nkosi. Masifika futhi kuDisemba phelezela abantwana basemaqhaweni bahambisa umsebenzi wasezulwini. Wayiphinda lenkulumo. Ngathi mkhokheli kungcono ngoba uyezwa. Ngoba kusasa kuyojika ukukhuluma kuthiwe uDlomo uthi akawafuna ama toilet ahlala phansi ufuna ama toilet aflashayo. Wangithi uyezwa kusho umnikazi wesonto wathi ngiyezwa. Ngathi ngiyabonga ngibonge ukuthi ube khona mkhokheli. Uyongifakazela. Basebenza ke basebenza benza iquotation babe kade behlanganele Nkosi yamakhosi benza umsebenzi wakho. Abantwana bathola u33,000. Sathi hayi phela ayibashayi. Uma bethi bayaqala ukusebenza bebuka iquotation ema toilet aflashayo akhuluma inkinga. Kwase kubonakala ukuthi futhi inselelo ekuzobhekwana nayo kufanele kube khona amanzi azoqondana ngqo nalama toilet aflashayo. Ngoba uma eke block ama toilet aflashayo uqinisa ubona ama vitamin egingqini. Ungabusaqonda kahle ukuthi kwenze njani manje. Kwase bethi okungcono
akwakhiwe lamabhoholi nanka Nkosi yamakhosi amalokuzana amajojo tanke athengwe lezinga. Amen. But ayaqale kulungise ngenhlanhla ke yayivele ikhona ibhoholi. Ngase ngicela abantwana. Bakhona abantwana lapha ekhaya. Bathatha ethemba lethu. Munye umuzi bantwana. Amen. Mawuse ethemba lethu la ekhaya. Singadidi. Amen. Mawula ekhaya usethemba lethu. Amen. Basebeza labantwana othabethe. Bayilungisa ngathi lungisani lento ngifuna ukubona ukuthi kuzolunga nabasebenza ayikhona futhi amanzi maningi. Kwase balungisa. Aqala amanzi khona ikhehla ke lapha ekhaya. Umkhulu wethu baba umkhwanazi umfundisi walapha ekhaya. Ugudi kakhulu ngasemabhayibheli. Kwi-plumbing nje ugudi kakhulu. Basebenza nabo. Aqala amanzi asebenza. Kodwa into engiyibongayo kuwe Shembe oyingcwele. Ngicela ukuthi ungasilahli leliso. Amen. Njengoba Nkosi silapha ngoba mhlawumbe isikhathi sokugcina singabi khona sokubonga. Njengoba silapha ekhaya. Nansi ayi-generator. Ize nabantwana basethemba lethu. Amen. Bathi mkhulu, madala. Sizoletha i-generator thina sifite ngodizi. Ngoba sifuni ukuthi kube mnyama ezulwini lethu. Amen. Izingane zingikhamukela lapho lokho. Nansi Jehova iyasebenza usuku nemini. Ayikho into nje ngaphakathi. Hayi ayikho phela. Ngeke ngabuza kwabanye bathi khona into nje. Hawu kanti khona into nje khona. Yabona ngenhlanhla ke mhlawumbe. Nami angazi kwenzakaleni kodwa nje ngiyibone ngoba sengiqala ukuphumela lapha emadokotela hawu kanti load shedding khona ngoba yikho la ezulwini ayibonga Nkosi. Amen. Kodwa abantwana bakho Nkosi ngicela bacela isibusiso kuwe. Nomendo bathole amadoda amahle afana neyellow bone ayibonga. Ubakhethe impela nje Nkosi yamakhosi bafunele wena nomendo bangazifuneli bona ngoba bazogeja. Bazosuka bathatha amaphara mabe ngabe besifunela bona. Mabe funelwa uwe kodwa nje uzobafunela amadoda amahle. Ayibonga Nkosi. Amen. Ngiyabacela bonke labantwana Nkosi isibusiso. Kwasetshenzwa lapha ekhaya. Kwasetshenzwa kakhulu. Besisebenza ke Nkosi yamakhosi. Inkomo zathengwa kwenziwa nje konke. Ayikho nje inkinga lapha ekhaya ayibonga Nkosi. Amen. Inkinga ekhona eyokuthi kufanele kusetshenzwe kakhulu kuneqala. Ngoba izinto ezinhle zifanele uNyazi. Hayi zifanele uNyazi bangcwele izinto ezinhle. Baba noma inkinga zikhona. Kodwa konke kukhulunywe lezi ngane zabafana nezamantombazane lezi engikhuluma ngazo zithethelene. Zathi kimi mkhulu, jwayele ukungibiza mkhulu wangigugile. Sicela ningasifake epolitikini yethu. Lasho kanje kimi. Bathi hawu bantu bami ngiyabonga manisho kanjalo. Bathi ningalinge nisifake kwipolitiki sitshele ukuthi uthini umsebenzi woNyazi, senze umsebenzi woNyazi kuphela. Hayi ngizibonile sikhona sebenza phela. Sebenza usuku noma ungabavusa ngo-1 uthi hey vuka. Abasho ukuthi hayi phela hayi mina hayi ngeke. Bonke nabalapha ekhaya bahlangene benza umsebenzi owodwa ayibonga Nkosi. Amen. Ngicela Nkosi ubakhumbule ubathethelele ey'nkingeni eziye zakhona. Ubaphe Nkosi isibusise esivela kuwe Shembe nje. Amen. Awuphe sonta wenzeka lapha ekhaya bakumangalele. Nasemakhaya nje ukumangalele uma bekuthatha bekumangalela bekuyise endini zokusonta sebekumangalele. Nasezinduneni bakusenduneni nasemakhosini ningakhathaleli ukuba niyakuphendulani. Ungaplani ukuthi uzofika ngiphendule ngithi
nakanjani noma uzophendula kanjani nokubani akukhulumani nokuthi uzokhuluma uthini. 12 umoya oyingcwele uyakunifundisa ngaleso sikhathi uzokufundisa ngaleso sikhathi uzophendula uthini okufanele ukuba nikhulume. Yabo. Hayi sengiyagijima kakhulu manje isikhathi silimele. Ngelinye ilanga sengenza umsebenzi ekhaya sengiyayeka. Ngenza umsebenzi ekhaya. Ngiyacela kuNkulunkulu Baba, ngiyokwenza umsebenzi ekhaya ngiyothandaza umthandazo wakithi. Mawenza umsebenzi ekhaya usukuthandaza bafuna. Susemthandazweni phela ukujulile futhi kakhulu umthandazo. Angazi ke ngoba khona abantu abangamanazeli kodwa basindisekile. Angazi kahle. Kodwa bamanazeli yethu kodwa bangathi basindisiwe akaze nje anze lutho nje ekhaya. Lutho nje. Ngiyacela kuJehova Baba ngicela ukuyokwenza umsebenzi ekhaya ngenzele ubaba 23 wakhe nomama u14 wakhe. Jehova ukhiphe isibusiso. Uzowenza nini baba? Angazi baba uzawufika neGoli kodwa umqondo ke wami bengilinda ukuthi ngizwe ukuthi baba ufika neGoli ethemba lethu ukuze ngikwazi ukwenza inhlelo ekhaya. Washo ukuthi siseswazi. Sengiba ngathi emdluli. Kuphi ayisebenzi phone kumdluli. Lutho nje kwangasebenzi lutho nje. Mawuthi ufaka imali i100 kufana nokuthi ufaka u5 uthi usathe nje hallo ithi fakele. Siphume eSwazini. Athi ngizokufonela angafoni. Zabona nje isikhathi sangiphusha. Ngene waqhuma ama date ekhaya. Kodwa khona into eyavuka kimi. Yayivukela mina ngedwa. Mhlawumbe wena umsulo kuloko. Ngathi mangibuka ukuthi hey njengoba ngizokwenza lemisebenzi engaka ngihlambuluke kangakanani mina ngokwakithi nje. Ngase ngicabanga ngathi hayikhona. Kufanele ngithathe imbuzi. Ngithi inhlambuluko yala ekhaya ngaphambi kwaqala lo msebenzi lo. Kufanele kuhlambuluke bonke abantu abalapha ekhaya. Igama layo nje inhlambuluko igama layo. Inhlambuluko ngoba kuyakhulunywa mhlambe kini akukhulunywa njalo imsulo. Nezwana nje kini nibahle kakhulu. Ngithi ke kulala kuphendukelweni phela ubonda hayi singabethana noma kunini. Ngase ngithi hayi akube khona lembuzi yokusicelela kuNkulunkulu ngoba ngomunye unyaka ngake ngathi ngifuna ukwenza umsebenzi 1983 ekhaya ngenza umsebenzi kaBaba. Ngangihambela ukuthanda kwami. Kwase kukhulunywa kwathiwa hey manje kuzokwenziwa njani kubona kulezi insuku uhamba uthanda kwakho awuyenza lesontweni. Manje hayi phela ngohlala ngaphandle ayikho inkinga. Kwase kuyavunyelwa. Uma sengilele yasifika indoda endala engizalayo. Yathi mntanami lalela ngikutshela. Uma uthi wena uzokwenzela mina umsebenzi uthi uzohlala eminyango nami ngobe ngihlezi eminyango. Ngoba mina ngizohlala kuwe. Mawuthi uzokwenza umsebenzi uhlala eminyango wena nami ngohlala eminyango. Hawu baba ngenze njani wathi hayi ngiphukudla ngidla. Ngathi ngiyamfuza ubaba wangakudla ukudla. Ngathi ngimfuza ngesipuni baba wangakudla ngimgonile ngangisesibona ngalesweni ngilele. Ngathi ngiyamfuza kangakudla ukudla baba. Hawu. Ngase ngicabanga angigezi izandla ngimxhala. Ngase ngihamba ngiye emsamo ngathatha emanzi ngaphumelela eminyango ngigezi izandla ngamxaka. Ngathi ngithi ngisambamba nje wakhamisa ubaba wadla. Ngase ngivuka ekseni ngavuka ekseni ngo3. Ngaya kumanga ngqonqozela uma wema lo msebenzi ozokwenziwa la ekhaya awukho. Hawu yini la ubaba ngeke awudle lo msebenzi ngeke akwemukele lokho ngoba mina ngithe ngizohlala eminyango naye yile into engiyona vele. Hawu wenziwe njani ngathi sengihamba ngiyakohlambuluka sasihlambuluka ke thina sisemabofini kumshumayelo umdlangathi phezulu emabofini. Ivangeli lalingakabi iminingi kangaka njengoba selingayigcina namhlanje wawuhamba uyekwamhlambulula mazohlambuluka. Wawuhambi uhlambuluka noma yikuphi wawuvuka ekseni uhambe kwamhlambululi ufike ngesabathu uhlambuluka ungene esontweni ayibonke.
ngahamba ngaya kwaMhlambululi ngayehla phansi kwaCandolo ngawela ihlipita ngaphumela phesheya afike enxiweni lasemvuzane kwaMhlongo ngathi mangifika lapha kwavuka imambe engaze ngiyibone mhlawumbe yavuka yama yangaphezu kwami ivuka ngenhla ngezantsi ngathi kwathetha abantu behlezi esigcakini bathi kodwa udakazi yasahanjwa lapha wapi nalwamuntu kwakusemobuzini khona ngathi kodwa ngikhuluma indaba kaShembe kodwa ngangenza lo msebenzi loyo ngathi angenza inhlambuluko uhlambuluke wonke umuntu la ekhaya ngaphambi eqala lo msebenzi ngoba mkhulu lo msebenzi angizazi ukuthi ngikuphi nomunye angazi kade enzani kodwa ngale mbuzo wonke umuntu ufanele ageze izandla kuyona ahlambuluke sase siyayenza nje ngathi ngisathi ngiyaphuma mase ngiqala umsebenzi ngaphuma ekseni ngathi ngiyaphuma ngathola khona abafana baseGoli Shumayela umculo umshumayela uncube Shumayela umakhubu abazange bangitshela bayeza yasiyangena inkonzo ngiyagijima yasingena inkonzo uma bekhuluma ngichaza ngendaba yalembuzi wethuka lwasemachonweni wasethi hey angathi sisenkingeni zonke asikaze sicabanga ukuthi maso wenza umsebenzi ekhaya kufanele abantu bahlambuluke eqala ande ukuba kwenza umsebenzi omkhulu wasekhuluma indaba kamakoti wathi ngelinye ilanga khona umakoti owake wayogana wakhishwa kubo kwenziwa konke wathi nayisefika emzini kwaba mnandi khona ke ubaba ukuthi mase khipha ingane besithi ingane nemntanami njoba ngikukhipha nje ikamelo lakho likhona mabe ukuhlupha nje wobuya khona amadoda asho kanjalo yathi mayithi ngqu ingane yazi kuyashisa emendweni yasihlela yathi hayi ubaba uthi likhona ikamelo ekhaya yasihamba yabuyela emva ekhaya angisho kimi njalo angisho kuwe ngoba mhlawumbe umsulwa wena angisho kuwe ithi letsizwa semachunweni Shumayela umculo osesawukele uthi wathi na esehambile umakoti waseqala inkinga ekhaya inkinga iqala lapha ekhaya lapha agana khona bathi hawu lapha ekhaya kwahlatshwa inkomo kanti washonaphi lo muntu obehlatshelwe inkomo lekhaya uphi kanti bamfuna naphansi kwamabhokisi phansi kwebhokisi lakhe bamfuna abangamthola base belandela umkhondo wakhe bathi ngathi uhambile bayamthola ulela uqethukile embhedeni wakubo njalo uzoba nenkinga kusasa uma ifika kwaqhamuka lenkomo eyahlatshayo yomqholiso inkomo yomqholiso hayi le ekuthiwe kanina hayi le yomqholiso le nkomo ekuthiwa ayilale abanye bathi ayivuke inkinga leyo nkomo hayi inkinga yathi mayingqongqoza ngempondo eminyango ilele lengane yangqongqoza ngempondo yathi ngqongqo wathi ngena yaphusha isicaba yaphusha ngempondo waqhamuka inkomo yavuka yahlala ngezimo ebhedini yathi hayi inkomo ingene endlini yayisikhuluma inkomo yathi hawu kanti ulapha wenzani la uzokwenzani la yathi hayi kukithi yathi hawu kanti mina ngafelani lapha ngafika khona masulapha wena ngafelani mina lapha ngafika khona ngoba ngafa mina kwathiwa ngiyohlala nawe lapha kuze kwephakade yophelela lapha ekhaya mawusula ungishiye nobani mina hayi yathi ingane hayi mina yasigibela phezu kwakhe yamnamathela inkomo ngempondo yamhlaba mbhekisa phezulu akasalele ubhekile yamhlaba inkomo yamgibela phezulu bhekisa phezulu yamxhoba ngamasondo wamemeza yini bayafika abantu abayiboni bona inkomo yangibulala abayibona bona inkomo bona uyena waze wenabo wathi bamthatha bamsesibhedlela wafika phampa mesibhedlela hayi ngisho kimi njalo hayi wena msula mhlawumbe wena mangabe awusahlezi nenkomo yakho
owakholiswa ngayo kini hambe uyilungisa indaba yakho hambe uyilungisa izokuvukela inkomo iza hey awutshela njalo ngiyakutshela uma iphaphama ingane ithi bizana ubaba hawu ubaba wakho mntana wasefika uyisi yathi baba iphutha lokuqala elenze isikhathi ungikhipha khona igama walikhuluma lamnandi kanti liyisono kimi kodwa laba mnandi wathi uma ngiba nenkinga noma yini inkinga angobuya ngizikhaya bengibuyiswa yilelo gama sengigaxele manje ngibona njani cela uhambe uyongicela intethelelo la ngigane khona ngigaxele manje bangiphuma la ngeke ngisaya kwakho baba mhlawumbe umsulwa wena mhlawumbe umsulwa mina ngigaxele mhlawumbe ngitha ngayo wathi mayiphuma uyise bahlangana bahlukana wathi emzini kwafika kwathi emzini hawu kanti umakoti bumgcilileni wena kwakho wakugcine sekhipha inkomo yokuhlawula sengihlala phansi nkosi yamakhosi kodwa bengithi angithi qhatha kule yodwa bese ngihlala phansi nkosi yezulu umhlaba ngelinye ilanga wakhona indoda le ndoda sengishile lensizwa yaganwa intombi yalobola zawushaya impela zawushaya yathunga isithole intokazi yumakoti lapha ekhaya kuhle impela kuhle kodwa inkinga iyodwa isinqe akanaso lo makoti lapha ekhaya akanaso isinqe uyaphuma uyangena la ekhaya uyazenzela nje emzini wendoda makuthi akahambe uyahamba makuthi akabuya buya nje sithi siyakhulumisana wazi hawu makoti akwenziwa lokho athi hey we mama hey we gogo ungiyeke phansi wena angekho ebusheni bakho awungiyeke zase siyahamba insuku waba mhlumakoti ingane yokuqala yabe yala ekhaya waba mhlumakoti ingane yesibili yabe yala ekhaya angani uyahamba phela umkhonyana wakhe uyeze kuthiwa umakoti wakhe ubonakele lapha nje kwelinye lamahostela kodwa akazile kuye mase ufuna ukuya futhi uyahamba ahlale nje 6 months la engamazi umkhonyana uhlezi nobani ahlale nje yabona ahlale wagcina sethola ingane yesithathu akuseyona yasemzini wayithatha wayinika ugogo walapha ekhaya wasemzini wathi wegogo phatha le ngane hayi le ngane angithi umntana uthene wathi hey wegogo phatha le ngane ngiyishiya phansi wahamba sayigona isalwazi sibona umphefumulo manje osunenkinga sayigona isalwazi ingane engesiyona yale ekhaya sakhona yesibili engasiyona yale ekhaya wathi ngelinye ilanga silokhu seyisalwazi hey kodwa kuyayiwa ngasikhomba isikhali emini lento ngenza yona mntanami wengane athi umfana ma ngihlulekile lo makoti hayi kulikhulu wasethi ngelinye ilanga wasethi wathi mntanami imbamsa kumakoti mayeshadile bangcwele angazi kodwa kwezinye indawo imbamsa nje kweminye imizi umakoti mayeke wahamba emzini kungekho sizathu akayiqedi iminyaka esithupha ephila imvamsa nje mayithi 5 ephila kulo wesithupha uyahamba uyakhumula ngoba kusuke kunecala elithethwayo ukuthi lezi inkomo zabulawa lapha nezakhishwa lapha zazi yokwenzani kuba usuhamba ukuthanda kwakho unxese uphephisani wayesethi isalwazi sashwabula sagcina sesivumile nje ukuba uneni wengane ezala ekhaya nengezona ezala ekhaya saba uneni wasekufika ukufa kuyeza nakuwe njengoba uhamba upheqezeka nje ushayela phezulu ubhixa nodaka likababa umbhele
Kuyeza. Ngiyakutshela. Kwase kuyamhlasela ukufa umakoti. Kwathi umakoti kwathi ukufa kuyathatha. Kwathi uyiphi indoda yakhe. Yathi indoda hayi kahleni angithi bese hamba ukuthanda akaye lapha kade hambela khona. Kwathi umakoti hayi mina ngagana lapha kini. Ngiyogcotshwa kini uthanda noma ungathanda. Hey, yaqala inkathazo. Kwamfika ukufa. Wasehamba emhlabeni. Wahamba emhlabeni umakoti. Hey, kuzokhulunywa. Mase hambile. Kwase kwakhiwa inhlelo. Kuthiwa akayongqotshwa phela lapha gana khona sekugijima abantu bonke kuyofuna inhlawulo. Kufunakala inkomo ezingenacala, nembuzi ezingenacala. Kuthiwa kuyohlawulwa manje lafika ilanga kwavunyelwana ngalokho abakuvumelana ngo bengamadoda. Sathi salwazi hayi umayike wafika la kuzokhulunywa. Khona kusazokhulunywa. Wathi mabeqhamuka nemoto intatha iza nesidumbu egcekeni saphuma isalwazi isitsheki siduku silibekela sifaka umkhayezi. Sathi akame lapho. Bana miseni khona lapho. Hawu. Hayi bese mhlambe kukhulunywa. Athi hayi kusazokhulunywa. Ayisheshi imoto. Ayisheshi phela ayisheshi. Sayikhomba isalwazi isitsheki sidula nenwele ezimhlophe ivelela sithi ayisheshi imoto ayisheshi. Yasheshi imoto yasiyafika ngale kwendunduma yayisima lapho kuyabanda kusebusika. Hey kusazokhulunywa. Nawe kuzokhulunywa. Yasheshi imoto yama lapha ya. Wathi udriver wemoto mina ngiyahamba manje. Akwenziwe isiphela kucela ukuthi angene ngaphakathi. Sathi salwazi angena kusazokhulunywa. Azungena. Akethiswa khona lapha, kwehliswa khona lapha entabeni. Kwembeswe ingubo ibhokisi. Bahlala abantu balinda isidumbu. Ayasha amakhaya, kwaze kwase ekuseni. Lokho kuzokhulunywa. Kufanele kufike imindeni yonke. Ayikapheleli. Kwathi maliphakama ilanga, yasiyaphelela imindeni. Sekhona amadoda la ekhaya safanele afike phela. Sebejahile abakubo kwamakoti ukuthi akukhulunywe phela masishana ingane ishethi ingene endlini. Yasha ilanga manje. Kade bengajahi sonke lesikhathi. Hayi kusazokhulunywa, nawe kusazokhulunywa. Waqala ke manje kwathiwa kukhulunywa. Washa u12 kuyakhulunywa. Washa u1 kuyakhulunywa. Washa u2 kuyakhulunywa. Washa u3 kuyakhulunywa. Abantu abandayi sesiyahamba bathiwa baphakelele ukudla. Bahambe kusazokhulunywa. Hayi kusazokhulunywa. Kwathiwa kusazokhulunywa. Bakho lashona ilanga lathi kwathiwa hayi kusakhulunywa. Safuna kuchazele izingane bese ngigonise zona ngiwumfazi walapha ekhaya ongagugela ekhaya angigonise izingane ngezona zola ekhaya. Wayenzani umntwana wenu? Tshelani mina. Phekisani bafowethu angikhulume kabi esontweni. Ngikhulume kabi esontweni. Ngiseni niyanxesezeleka. Hey phekisani ngenzele. Kodwa kuzokhulunywa. Kusazokhulunywa. Lezi zinto zenzayo nje ungaphatheki emzini. Nawe mkhulu oganiwe ungaphatheki. Uhlukumeza izingane zabantu bakunesifo esikhona. Ngiphi ingane yami yisendodeni, ngithi yendodeni kanti iya kusisibhuti. Yeah. Asimashaya kancane. Ngingane ngiqhubha ngenze isifonana ngimemeze kwabasemakhaya amakhabela abana umntwana mnandi zakwazi nomfundisi ugani. Kanti ingane ngiyisa kusisibhuti. Iyafika ingane lapha ya ubhuti ubhizi nabanye abafana boyo. Ngazini. Baba. Pepisa. Cela ungithethelele baba mangashongo kahle. Ngicela ukubuyisela esihlalweni sasezulwini inkosi iyobuyisela ingizwile inkosi yamakhosi baba. Siyabonga amazwi amnandi esiwaphiwe umfundisi wenkosi inkosi izimbusisi. Sizovala inkonzo yethu
yethu yamanje ngesihlabelelo sama-33 83. Ngiyocela umvakeli uDlamini wakhona lapha ekhaya hole walesihlabelelo inkosi imbusise. Amen. Amen. Kusipho mabangela. Amen.